wesitalioni mfana wami ngitshena mina ukuthi ukufunda nokuhlupha ukuhlanganisa akupasi konke mfana wami ngitshena mina ngiyeza uhluphelana isitalioni Bathwala amasondo laba bafana banomono ukuthi ngicula kahle mina nginsizwa usitalioni wathwala amasondo sangifikile bafana bakithi ngithi yimi insizwa usitalioni bafana bakithi lokhu ngintshela ngathi ngeke iphele insizwa wanokoma kunini nginikhuza bafana bakithi ngithi bhaso hawu yini manje producer yini manje leyo nzayo hawu uvalelani manje uvalelani Stallion, siphi siphi? Maniphozi uvulele maniphozi ngicela Uyadlala ndoda. Uyazi nawe kumele wenzeni. Ayikho mengichazele yona. Nawe uyazi qala wenza njani. yazi maniphozi sizolo ngilahle imali namuhla bangirisanga ekhaya maniphozi uvulele ngicela Hawu uyadlala impela ndoda jika ubuyele ekhaya ngokuthi kanjani. Ungiboshisa emsebenzini. Hayi umthetho awuvumi kabe yami. Kuyabheka. ngikubona maniphozi uvulele Hayi nkaba ngisiza ngibuyele emuva ngena lesikhathi lapha hayi. Hamba ndoda. Wawuhamba impela mshana kuyabheda hayi. Uyobona kusasa. ayasha angiyiva ngiyangena ngiyajomba hayi Rise and shine, class. I'm also fine. This is okay. I'm not going to say anything. I'm not going to so check out your mind. What's part of my condition? You exercise. Ai, se passa, eu estou usando tudo carro. Mas eu não dá para você não colocar agora. Agora você vai fazer uma tarefa agora. Vamos fazer. 솔직하게 그럴 수도 있어. 뭐는 우리 그런 거 알자. 네, 좋아하는 저. 지금 제지. 레벨이 그렇지. 안들어내 안. 뭐 안들어내. 좋아하는 스타일이요. 그렇죠. 쓰자. Bravo. Vamos lá, Felipe. Stallion, não sei já, se der. Pode ir, Stallion. Vamos pegar esse jeito. Assim. Não é de bem que já não é assim. Já bora. Uma banda, uma experiência. Angishawa mina ngithi ngeke ngishayanje ngizodaba lolu ngizoludlulisa ukuthi umkhulu kuba uyena othatha izinyathelo hayo ngicela uyabona futhi izinyathelo ezithatha yena azizinhle kahle ngakho kumele uqikelele okwamanje nje ashele nathi kanakho imali uthathe ihlombe umntwana lamakhanda abhala kahle njengamanje kuzona nje umsebenzi leki ngiyabuya intando uzongibhalela amakhasi omntana ngoba awabhala Excel. Akwazi ukuthi ngihlale ngiphatha abhala namabhala. Ufuna unayo anje. Bawuthi unayo kanti ufuna unayo anti. Angazi ukuthi unayo. Lalela ebola kanti angithi ukuthi uthisha ukuthi ngikwakhotha sonke amakhaya.
futhi ihlale eduze nathi. Yalela into ezokwenziwa manje. Bakuceba la ngisobekade akufuna nathi. Njengamanje kubalulekile bangabhalanga umsawena. Sebenarnya ada breaking ni kan mas, mas pula kan, tahun sebelum, breaking ni kan. Batala masondo, batala masondo. Laba bafana banomono wothi ngcola kahle. Mina ngithi uStaliyoni. Ngisatholakala. Ngamula ke. Yes, Stallion. Kabe yami. Iwagcina utholile into kanjalo. Basebengibulala ngentungu kabe yami ndoda walahleka. Oh, uyibhad lakho, kabe yami. Sorry. Bangiyisa. Awu, uba, hlala sisasami. Kanjani? Igama masike samsela idolo sothini. Okay kabe. Eba ukukhuluma nawe. Stallion, awuqhubeka lapha uyathanda yami. Kanjani mfowethu wenza kanjani uhambe nesitha sami? Wazi kahle isitha sami lesiya. Hayi kahle wena nibonele ekhaya ngifike ngenjani lapha ngilola wena eyikahle wena uzongibhedela. Hawu. Noma febheta wena. Hayi phela kunendawo nomngahamba nawe. Futhi ungqo Stallion nasili khona njengawe. Hayi hambe. Ayekusey wena ndoda ozakala. Ekusey khamba kanjani bheke? Salad. Ekusey mana. Azi ngifuna ukujela stolo. Nama snacks. Uphathi noma amagostoli. Amagreen. Hayi amagreen ngapha nje bonke. Bese ngibuya noshidi for wami. Ngifica la. Ngicela amathi lawa. Engabuye sephelele amathi lawa. Ungithethele for wami ngilapha. Awu imali. Yewena ndoda. Imali yakho phela. Ungithethele njani? Kasoba futhi. Nakten. Hey, lokho kugwebe ngawo. Ucabanga mina ngimazi ukuthi unani ugwebebe. Eyangihlupha le ndoda. Wathathana tu ugwebebe. Wathathela ukuzani. Ugwebevu wabole uyifoshela manje. Usefuna udlawo manje. Hey, ugwebebe ufana nalomfana engimfundisayo lo kodwa uStaliyoni. Hayi, hey, akasepe go ufana. Stallion. Ubani futhi Stallion manje? Nangu lo mfana ngathi mina, khona umfana kondoda ezophuma lapha. Awu kade. Ngiyazi la. Njalo. Yathi sola mfana, hey. Bafethu, kodwa nabona ngithanda ukuhlala kanjani? Usenje kumele amenze iprofile yaseklasini. Uqinisile indlela abehave ngayo. Uyintombazane nje esithanda nje isikole futhi uyamnanje umsebenzi wakhe eklasini. Ngiyakhumbula umsebenzi wakho uncomile. Bathi umsebenzi wakhe emuhle ushaya sonke amakhanda eklasini. Ngiyakhumbula yazi futhi nje nami kube nje. Nami ngiyafisa ukufana nawe. Bafethu singibuze lokho. Umntana uyayitshela mina ngibona sintombazane enesibindi nje. Hawu, uTando akayitsheli uTando. And unespeed ngempela. Uyakhumbula kathi uStaliyoni ezeshaya idesk ezetha ngathi ipe, kwathi ipe ngempela. Mina ngase ngifuna ukubona nje ukuthi kuzokwenzakalani. Oh, hayi nje. Noma into eyenzani nje lokhalela. Into sekuthi nakhaya la umgana. Kodwa ngina usona sifona fine. Awu, yephi. Ngawushintsha upha. Awu, kanjani? Kanjani? Ina madoda kuthi. Ayikho lapha. Awu, ukusey. Oza la. Manje hamba kanjani inkosi ngakani? Awazi inkosi eculela. Lana, oza. Uzokwenza la nje yakho. Uzocula. Inkosi obili. Bese ungicela kanjani ke? Iyahle futhi. Ihle udla kwayo yangesipho. Kulungeleka. Asishaye inkosi yakho. Iyahle Nkosi. Awusona. Idle kudle kwa. Enzani Iyahle inkosi? Nkosi. Idle kudle. Iyahle. Awusona. Idle kudle. Awusona. Iyahle. Awusona. Idle kudle kwa. Enzani inkosi? Enzani? Enzani? Hayibo, wenzani manje Stallion? Ngiyende ngangibona nje. Awusona. Awusona. Yeah. Enzani? Enzani inkosi? Yeqina wena wena. Yeah. Enzani?
baqala ngisontatha abafana. Kata sepele man, sepele start. Spawn. Sis, aman pada sekolah. Nice. Ascolta, sentela. Ayo. Ayo. Di, kasih masa bilang pada santen. Dengar, terus nak bola. So, sentela. Sas, kan? Anda minna, apa banting so? Apa banyak aku. Sentela. Sas. Sasa si sorpresa mako. Sorpresa mako. Ni aku dah ni makan ya. Yang sedang. Saya makan. Makan. Você se cobra com as mulheres dessa raça aí.